Awu sanibona wengane zakwethu niyaphila. Nkosi yami ngiyaxolisa uniphaphela weyinsizwa zakwethu. Cela ukuthatha leli thuba bafowethu ngiye ngizame ukukhuluma nani majidami. Bafowethu ama-DM ngiyawathola osisi benu, ngiyawathola wey'ntombi zenu nabazali benu. Bangwishela bafowethu bangifisela izinto ezinhle bafowethu. Angeke-ke nami bafowethu ngibe nomhobholo ngibe yinja. Nginganifiseli nani izinto ezinhle majidami. Majidami ngicela nje ukuba nje mfishane bafowethu angifuni ukukhuluma into eningi. Ngicela ukuqala ngibingelele iy'nsizwa zakwethu i-West mase ngilandela nge-East. Hhayi ukuthi hlampe khona engiqala ngabo khona engigcina ngabo bafowethu ngicela nje ukuqala nge-West ngilandele nge-East. Wengane zakwethu inhlonipho enginayo ngani inqwaba bafowethu nganihlonipha futhi ngeke ukunihlonipha. Bafowethu bami kodwa ngibuhlungu emoyeni wami ukuthi mengibona ama-post ngibona ama-post Mgqibelo Mgqibelo kuyangcwatshwa Mgqibelo Mgqibelo kuyangcwatshwa. Weyinsizwa bafowethu mina angazi kubangwana ngifuna uqamba amanga namanje angazi. Uyabo ukuthi kubangwa nje manje angazi engangikwazi sekwadlula kudala. Ukuthi kubangwani manje angazi kodwa bafowethu ngiyazi into esibangwayo manje ukuthi isicoco nesicoco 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 ubani nalo ufuna ukuzivezakalisa ukuthi naye uyinsizwa nawe uyakwazi ukuliphula ikhanda. Imajitami leya mpilo bafethu iyabheda bafethu angazi mhlawumbe nakayiboni yini. Yazi bafethu kubuhlungu kanjani umzali ezala ingane eyikhulisa ibe ndala ingane yakhe mase kuthiwa isishonile seyayingcwaba. Nawe nje uma ubona ekhaya kini but kushoniwe awuthandi. Yes, kuze kubuhlungu enhlizweni yakho ukuthi ushona kanjani ugogo. Yes, ufise mfethu ukuyomvusa ungeke ukwazi. Uma ucabanga lo mzali osekhulise leya ngane usufika nolana uyayibulala. Uyabo, angisho ukuthi ubani wenza leyo nto, kodwa akekho amasayidi engiwathathayo. Banza kwethu kunabafethu abaney'ngane la emnyango. Laba bafethu abaney'ngane ingane bafethu kubuhlungu ukuthi ingane ikhule ngaphandle kwababa. Lokho kumele nikwazi majidi. Ingane kubuhlungu ukuthi ikhule ngaphandle kwababa bafethu. Kodwa lento mina angazi lento bafethu ukuthi singayihlela kanjani uyinsizwa ukuthi sike bafethu kuke kuxoxwe njengey'nsizwa. Iy'nsizwa bafethu meyibheda mina ngokwazi kwami ungasuwethu ba. Iy'nsizwa meke zagejana ziyahlangana kuxoxwe phansi. Kubekwe lawo mabhodlela leyo nyama kushiswe leyo nyama kuxoxwe. Yezwa. Kuxolelwane bafethu. Angazi mina bafethu ukuthi lento le ingenzeka kanjani uma sekufa abantu abaningi. Ngingayena uNkulunkulu ngeke ngikwazi nami ukuyivimba lento kodwa bafethu ngobuhlakani bengqondo enginayo nesupport yabantu abanginika yona. Angazi bafethu ngenza kanjani. Ngoba futhi ngempela ngempela kubuhlungu bafethu kubuhlungu. Inhliziyo yami nje ayikho right. Mengibona ingane zakwethu iphela kanje bafowethu. Siphelisa okwenyamazane. Bafowethu kahleni madoda. Sikhule ndawonye madoda. Sikhule ndawonye bafowethu sifunde ey'koleni ey'fanayo. Uyabo? Siwomakhelwane thina. Sesishiselwa amagazi kanje. Akekho vele umuntu mfethu ozovuma ukuhlulwa. Lokho kumele ukwazi mnganami. Sonke silwa nempilo asifuni ukuhluleka. Akekho umuntu ofuna ovuma ukuthi uyahluleka. Akekho umuntu oyigwala. Sonke nathi asiwona amagwala. Nathi uwrong siyawenza kodwa bafethu uwrong bafethu uyakwazi ukulungiseka. Uyabo? Ukwehlisa umoya nje weyinsizwa sibhekisane ngempilo kuphela. Siney'ngane bafethu. Uzojabula wena ingane yakho masikhula masikhula ngaphandle kwakho ungasekho sihlukumezeka njengabantu ohlukumezeka emhlabeni. Khumbula wena into edenzeka kuwena ubheke lo mphefumulo ushiye kuloya muntu. Yes, ukuthi wena masuhambile emhlabeni usungasekho uma ucabanga ngakho uyophila kanjani. Angifuni ukuba mude weyinsizwa, angifuni ukuba mude. Kodwa bafethu inhlanye nazo abazali benu bayanithanda bafethu. Banikhulekela imihla nemihla. Yabo abahlulekile ngani bafethu bayanithanda. Ngiyazi abanye bafethu lento bayenzisa ukuthi balambile. Abanye bayenzela ba right emakubo. Uyabo? Abanye vele yibo mfethu ama breadwinner emakubo ngiyakwazi lokho bambalwa. Kodwa imost yenu majidami nontshela ivali no smomoza ningane zoma. Nasuke nancanywa amatekolo. Senigaqaqelene phakathi manje. Abanye benu baney'ngane. Majidami asicabangele iy'ngane zethu, sicabangele imindeni yethu. Khumbule mnganami umdala, umfana ekhaya kini. Ubaba wakhe ekuzala mnganami wayebona umuntu ozovusa umuzi wakhe. Ubaba wakho wahluleka ukuvusa umuzi wakhe, uthembe wena. Wena kumele unihubhana nodwa kanje lapho. Ngifuna ukukhuluma kakhulu ngiyabonga danko.